Ngifisa ukukhuluma ngolunye udaba olithinta iphoyisa laseMlazi Mfokasibiya. Kunodaba ngilibhalile nalo lapha ya ku Facebook. Isihloko salo sithi usizi lwensizwa yaseMlazi eyayinqatshwe lo mfazi wayo ukuthi benze ucaca emotweni, kanti umfazi uzobanjwa elwenza ucaca nation emotweni. Ngeke ngakhuluma nenye insizwa yaseMlazi eyiphoyisa. Ngijwayele nje ukukhuluma nayo. Yake yasho phambilini ukuthi nayo inodaba lwayo olukhona enalo olwake lwayehlela. Kwase kuthi ke ngenhlanhla siyazi amaphoyisa isikhathi esiningi njengoba ahlala ephethe ibhangi. Amaphoyisa isikhathi esiningi uma eke kwaba nenxabano ekhona nje kukancane ukuthi ungezwe kuthiwa iphoyisa lidonsa isibhamu ladubula noma bekuthiwa lixabene nentombi, kodwa nayo lensizwa yaba nenhlanhla yagcina engakwenzanga lokho. Lensizwa mayichaza ithi ibihlala eyasembumbulu, isuke embumbulu kodwa gcina isithenga umuzi lapha eMlazi. Kodwa ngaphambi kwalokho before ithenga umuzi ibihlala lapha ngaseMangosi ukuthi iqashe khona ngabo 2009. Ithi lensizwa ibinomama wengane wangakhona embumbulu, umama wengane yayo banezingane eziwu2 losizi. Lo mama wengane ubenokuvakasha esuka embumbulu eze ngaseMangosi uthu lapha evakashela lensizwa. Kanti lensizwa njengoba ithandana nalo mama wengane nje kuzohamba isikhathi begcine sebehlukene. Nakhona behlukana ngoba lo mama wengane cabanga lo muntu unezingane ezimbili ngoba iyahlala naye from ngabo 2009 isanda kuqashwa emaphoyiseni kwaze kwaba u2016. Lithi leli iphoyisa lakwaSibiya lo mama wengane wayeke suka ekhaya, wayeke suka emqashweni ngoLwesihlanu ethuye emakhaya embumbulu. Kanti le emakhaya embumbulu ngicela ungayisho isigodi. Kanti le emakhaya embumbulu kukhona indoda ajola nayo lo mama wengane waleli iphoyisa. So ubeke sukela emqashweni ngoLwesihlanu noma ngoLwesine kwesinye isikhathi ahambe, kanti uzoqala kule ndoda ebese ngakusasa evuke ekhaya. Ngenhlanhla leli iphoyisa likuthole lokho. Likuthola kanjani ukuthi umama wengane yalo uyajola ngakhona embumbulu, kanti umama wengane lo waba nebhadi wathi uyajola nendoda, kanti indoda ajola nayo iqonywe udadewabo wephoyisa. Iqonywe udadewabo waleli iphoyisa ngoba leli iphoyisa Mfokasibiya lithi lathola selisendelwa usiswalo. Kushuthi usiswalo wabamba i-conversation yendoda yakhe nalo mama wengane walensizwa kaSibiya. Udadewabo wephoyisa wayesesendele iphoyisa ama-screenshot nalezo zinto. Wayesesho ukuthi yazi webhuti la uSqueezer angayiphethe kahle, ujola nendoda yami lo le eusibaro wakho. Bahamba ke beze bahlukana ke ilathi malithola lokho leli iphoyisa lehlukana nalentombi yasembumbulu. Lithi leli iphoyisa kuthe ngo2017 ladibana nomunye usisi owayesebenza kwaSARS lapha eThekwini. Ngaleso sikhathi la selihlala lidibana nalo sisi nje selihlala lodwa emqashweni. Lithi leli iphoyisa liyakhumbula ngesikhathi lo sisi osebenza kwaSARS ngoba wayemuhle nje ehloniphekile kuyilabo sisi abahloniphekile ongeke ubenze nje isinomo kanjani.
lithi leli phoyisa bathandana nalo sisi wayesecela ukuthi lo sisi lizovakasha endlini. Uyazi-ke endlini yalo leli phoyisa lithi kwasengcolile nje ngoba umuntu wesifazane wayengasafiki. Uyayazi-ke indlu yomuntu wesilisa okungajwayele ukufika khona abantu besifazane. Kuba indlu yensizwa nje iyangcola. Uthi-ke lo lithi leli phoyisa wathi mayifika lo muntu wesifazane wafika wagxeka into eziningi la endlini, waze wayishintsha nendlu, yabona wacleana, wafaka namakhethini, yashintsha nje indlu, waclean, wayiclean. Leli phoyisa indlela ayiclean ngayo lo wesifazane lamthola kwaSARS. Angazi manje shutwe lamantombazane nje ngoba ngisho i-birthday leli phoyisa lithi laqala ukwenzelwa yileyo muntu wesifazane, lalingayinaki indaba ye-birthday, kodwa lathi mase lithandana nalo sisi wakaSARS lithi la seliqala wayazisa kakhulu i-birthday lo sisi nalo leli phoyisa lo sisi wagcina selenzela i-birthday. Kushuthi kwakuyilabo abantu nje abalayithile, angazi noma ngibeka kahle. Kuthe lithi leli phoyisa lamthanda-ke lo muntu wesifazane, lithanda nje indlela akangayifuni ngayo into ebhedayo, lithi lamthanda kanga ukuthi uthi into-ke owayebheda ngalo muntu wesifazane ukuthi wayenono kakhulu. Uthola ukuthi mhlawumbe leli phoyisa lona ngoba lahamba ekuseni lihamba kuqala ukuya emsebenzini, lo wesifazane wayehamba muva, lona lihamba kuqala. Uthi umfokazi Sibiya uma efike kuqala endlini uthi wayemthanda lo muntu wesifazane kodwa wayengakhoni nje ukwenza ucansi naye noma ngasiphi isikhathi. Kanga ukuthi kukhona la uthola usemsebenzini umkhumbule usebenza ngama weekend, uyikhumbula intombi yakhe isendlini ayisebenzi yona ngama weekend. Uthi wayeke thatha iveni amaphoyisa aqhuma abheke endlini, uthi mayifika endlini ethi nje ufuna ufika ethi 1-2 bese yabuyela emsebenzini. Uthi mayifika evele lo muntu wesifazane ayingeke angigezile, yabo angigezile, ngcono kube ngifice ngigezile, yabo angifuni ukwenza ucansi ngingagezile na, yabo into enjalo nje. Uthi wayengayifuni le. Uthi umfokazi Sibiya uma egadebelele ebusuku, mhlambe ekseni bakukhona afuna ukwenza nje ekseni, wayevela anqabe lo muntu wesifazane ethi ngcono bekwenza sebegezile. Kwahamba ke baze bathenga imoto yabo. Uthi noma senginemoto umfokazi Sibiya uthi noma sihambile nje naye, uthola ukuthi sengimkhumbula sisendleleni, ngifuna ukuthi 1-2 la endleleni uthi hayi nje anqabe lo muntu wesifazane ethi yena akalwenzi ucansi emontweni, akalokothi nje. Futhi noma ngabe kuthiwa uyapheka ngisho ekitchen akafuni nje ukwenza into ebhedayo, iyodwa indawo okwenziwa khona ucansi kusekamereni. So wayiphila leyo mpilo. Uthi umfokazi Sibiya naloku wayekethi ngelinye ilanga esemsebenzini avela intombi yakhe isuke emlazi imlethele ilunch, imphekele nje kahle imlethele ilunch, naye wagcina esenokuyihambisela ilunch la isebenza khona ngoba yagcina iyekile kwaSARS yayosebenza lapha eSpringfield. Uthi umfokazi Sibiya kanti ngelinye ilanga wayifika le ntombi yakhe, wayithi mayifika ayilethele ilunch, yabo uma uqala ukufika la kusebenza khona umuntu wakho, uma uqala nje ukufika noma ene-office kodwa uyayihlangabeza ema-parking noma ukuhlangabeza egatini, kuya ngokuthi usuke uhamba ngani. So uthi umfokazi Sibiya ngangithi mangifika le eSpringfield la kusebenza khona intombi yami, uthi ngangithi mase ngima-parking bese ngiyamtshela ukuthi hayi ngisema-parking. Kwesinye isikhathi uthi uhamba ngeveni, kwesinye isikhathi uhamba ngemoto, uhamba ngeveni le yamaphoyisa yomsebenzi. Uthi ngangithi mangifika kuma-parking bese yehla lo muntu wesifazane afike asibingelela nje bese ethatha ilunch yakhe enyuka. Uthi ngelinye ilanga uSibiya sengilazi i-office asebenza kulona, ngangimthengela ilunch ngimhambisele. Sesiphila nje leyo mpilo, kodwa into eyayingenzeki
uthi uSibiya wayithanda le nto into yayingenzeki ukuthi ucaca uba bengalwenzi noma isikhasini ilokho nje kwakumphethe kabi ku relationship yabo, unlike lo mama wengane waphambilini uthi wayeke emfice noma epheka lo embhudukeze kube ukuthi sekuyenzeka njalo. Uthi lo wayengabo noma ethi uzama ukumbhudukeza nje kitchen ayiwayethetha